Uyahleba nangomfo kaMgqumuza mbili uyaphefuza mfazi womthetho wazimisa amadolo nje uyabona emhleni amadoda kusuka egolela kuze kuyoshaya kwampukunyoni. Umshini uhamba ugaya izibozi kwalocation muhle wena khathide ngoba ugxobe iy'theni zakho ukhetha amabala. Ehe ukhanda liyaxega njengelentethe madoda usigawuli semthemkhulu nxa kuzohlunguhlungu ziyababa ziyashuqula. Ngizalwa insizwa mina, ngizalwa insizwa, ngizalwa umfoka libomvu ibhunu libomvu ikhalathi kazi khathide ngoba ungishaya nje namhlanje into yokuzala umuntu uzoyithatha. Bafowethu, ngicela ukuphawula kulolu daba lwesiphithiphithi salensizwa yoMakhanya esiyibiza ngensizwa ngoba sifisa ukuthi ilunge, siyibiza ngensizwa ngoba sifisa ukuthi ilunge, sifisa ukuthi unsizwa bazi abantu ukuthi unsizwa buyini, unsizwa buyinto engakanani, unsizwa sifice bukhona lelizwe lakhiwa ngunsizwa, alakhiwanga ngeinhlamba lezi ezikhona nokungazazi ukuthi ukusiphi isigaba. Kodwa ngaphambi kokuthi ngingene kodabeni lwalensizwa leyo, ngisafisa ukuqala nje ngesithangami engisibonile sabe indaba lapha khona esibone khona umdidiyeli ekhuluma ephakamisa iphakamiso zakhe nento yena ayicabangayo ngalesi simo. Iphutha lokuqala umdidiyeli alenzile elokuthi umdidiyeli kufanele aqonde ukuthi abadidiyeli abanawo umsebenzi. Niyabona njengoba singabadidiyeli nje asinawo umsebenzi zonke izinsuku. Umsebenzi wansuku zonke wokubheka into eyinsizwa useyinduneni zeyinsizwa. Manje ke ukuthole abadidiyeli sebecabanga ukuthi umsebenzi wabo ungaphezulu kowenduna ebese benza amaphutha okuthi ubathole sebeba ngonqa phambili. Okokuqala nje umdidiyeli uMhlongo alokhe ebekiwe, akaze ayibiza induna zeyinsizwa, akaze ayibiza induna zeyinsizwa zazo zonke izizwe zamakhosi ukuze azosinikeza igama njengeinsizwa ukuthi yena njengoba ke ebekiwe ezosebenza nezinduna uzosebenza kanjani nezinduna. Akaza kwenze lokho ke, lokho kwenza ukuthi abanye abantu bengamazi, ngoba ukumenyezelwa isilo akusho ukuthi abantu sebeyakwazi, ukukhethwa inkosi akusho ukuthi abantu sebeyakwazi. Kuyaye kufanele kube khona umhlangano oba nawo nalabo abantu osukubekwe nabo ukuze noma osukubekelwe bona ukuze uyichaze wena ukuthi wena nansi indlela ofisa ukusebenza ngayo. Manje lento yabadidiyeli besilo kuwumkhuba nje wabadidiyeli besilo ukuthi kwesinye isikhathi beyikhohlwe ukuthi kahle hle bona abanawo umsebenzi zonke izinsuku. Awukho umsebenzi owenziwa umdidiyeli zonke izinsuku, akanawo nje umsebenzi umdidiyeli okuthiwa kufanele awenze zonke izinsuku, ngaphandle kokuthi abeseduze kwesilo ezwe isilo ukuthi sifunani ebese ehlisela ey'nduneni. Ayikho into okufanele ikhulunywe umdidiyeli azakhiphe igama lize lime angazange ahlangane ney'nduna. Lesi sithangame besenzeka izolo bekuyisithangame bekufuneka simenyezelwe mhlambe kuphela amasonto amabili kukhulunywa ngokuthi kuzoba nesithangami umdidiyeli lapha azokwethula khona ilaka ley'nduna, hhayi labangani bakhe kuphela nabantu abaseduze kwakhe, ilaka ley'nduna zonke zamakhosi zonke ezihambisana nengonyama yakwaKhangela, ingonyama yaseMashobeni, indlula mithi yamakhosi. Izinto zizoba nezisele kobaba uMhlongo ngoba indlela abasebenza ngayo baphethe izikhundla lezi zasendlunkulu, bayiphethe ngendlela okuphathwa ngazo izikhundla zepolitiki. Abakwazi ukuxhuma ukuhlanganisa bonke abantu. Basebenza ngalendlela yokuthi abakhona ongekho akekho. Lapha entweni yamakhosi akusetshenzwa kanjalo. Lapha entweni yamakhosi umuntu uma kubonakala ukuthi unenkinga uyalandwa, kubuye kuzohlalwa naye phansi, kakhulukazi mayeqhamuka ebukhosini obuthile, ngoba uma ungathi wena uphakela umthakathi ngoba nakho awumthandi, engwakwaMandlakazi ehamba nabantu bakwaMandlakazi abayishumi ababonayo bona ukuthi ikhona into ayenzayo, bese kuthi wena ngoba nakho awumthandi ebese uthi wena kameceleni. Ulimaza into yobukhosi, ulimaza into yesilo. Lapha koba uMhlongo kulela thimba elisebenza nobaba uMhlongo ikhona ingqondo yokwehlukanisa abantu. Le ngqondo yokwehlukanisa abantu yiyo ke lena yenza ukuthi nizokwehlulwa lezi zinto ezifana nalezi. Zizonehlula lezi zinto, zizoniphendula ihlaya ezweni. Bonke abantu abathanda amakhosi bayadingeka, noma ngabe uyisixhwanguxhwangu, noma ngabe akezwa, noma ngabe unjani, kodwa mayethanda inkosi impiliwa ngeviyo. Ungezwa abantu beqamba amanga lapha beyiculela umaskandi bethi impi ayiliwa ngobuningi. Impi iliwa ngobuningi, iliwa ngeviyo elithanda leyo ndawo, elisuke lilwela leyo ndawo. Ayikho into ongayenza uwedwa. Awukwazi uma umdidiyeli ukuhambe uyokhuluma umbono wakho ungahlangananga nathi. Kufanele uhlangane nathi, uhambe uyokhuluma into eshiwo yithi, ukuze inkulumo mayisibuyisiwe umlilo sikwazi nathi ukuma sithi hayi yithi esakhuluma leli gama, asife sonke. Asizukufela wena, thina siyena uJesu, thina awuyena uJesu nje, asibone uJesu nawe awuyena uJesu. Ngeke sifele wena uhambe uyokhuluma imicabango yakho bese kubuye thina kufanele sini. Iy'nduna ziningi la, kukhona ngisho iy'nduna ezindala iy'nduna kunayo baba uMhlongo, obaba uMakhathini lapho obuka bakhona. Iy'nduna ey'ndala, kukhona amakhosi asemaHlayizeni, kukhona amakhosi amadala, inkosi yakwaMandlakazi, amakhosi anganikeza umbono ukuthi uma kunje isimo esikanje siphathwa kanjani. Singaphimisa amagama azoba uthango futhi ekulungiseni sona lesi simo, ngoba lamagama amaningi aphinyisiwe nje lapho asewuthango manje, angeke kusakwazi ukusebenzeka lezi zinto efanele ngabe ziyasebenzeka ngalolu daba lolu. Lensizwa yakwaMakhanya bafowethu, ngicela ukunitshela mina ukuthi iphethwe yiviyo elithile elikhona la eSouth Africa ongalazi nokuthi limele ini eyintweni ezimelwayo nje ezweni. Uyabona, leli viyo nje likhona la, khona iviyo likhona la eSouth Africa ongalazi, iviyo la KwaZulu Natal leyinsizwa ongazazi ukuthi zona zimeleni, osomabhizinisi nje abazenzela ibhizinisi, abayidlela imali zama NGO nama NPO nama NPC, abanosopolitiki omkhulu wala KwaZulu Natal osemkhankasweni, oseqenjini elikhulu, osemkhankasweni okubhidliza uZulu. Akekho umuntu ongayazi lento le, akekho ngisho bona abasendlunkulu bayayazi lento ukuthi kuneqembu nje elithile eselivukelwe ukuhlakanipha okusha kokuthi bolona selithanda ubukhosi obukhulu, selazisa amakhosi, esazi kahle ukuthi abantu abaliholayo ibona abavimba ukuthi amakhosi abe nezwi kulelizwe, ibona abavimba ukuthi ubukhosi bube nezwi kulelizwe. Namhlanje lelo qembu kuvumbuka amaqembu amasha asethi ke manje wona sathanda ubukhosi ngaphezulu kwayo yonke into. Leli viyo lihamba nalelo qembu, leli viyo lihamba nosopolitiki, ligxamalazile lenze nje, lingapha kwelinye iqembu leli viyo, lingapha kwelinye iqembu, kusetshenzwa into yemali, kusetshenzwe into yakwaZulu. Kuyaziwa lokho, niyakwazi lokho, niyakubona lokho. Kodwa ngenxa yokuthi ufuna ukuyokhuluma wedwa njengomdidiyeli, ufuna ukuyokhuluma wedwa kuvele wena ukuthi wena uthe wathi isikhuni siyobuya ngawe wedwa futhi, ngoba thina sazi lutho, thina asitshelwe lutho thina. Lo mfana thina samkhuza ngendlela yokunsizwa, wasithuka ngenhlamba, sase siyathula ngoba umhlaba lo uzoyilungisela wona umhlaba lento eyenzakala. Akuzukugcina kanje, nalaba abamethembisa ukuthi bazomvikela ekugcineni njengoba bemvikela besemnyameni bayoze behlale obala, ngoba lento ibuhlungu ukuthi kungathi kuthuka isilo kube namadoda amadala aneyintshebe, anemizi, anabafazi, aneyingane, aphuma inqina yokunikeza imali umuntu nolwazi olungelona iqiniso ukuthi akathuki ngonyama. Ibuhlungu bafowethu lento le, ibuhlungu weyingane zakwethu lento eyenzakalayo, futhi iwukufa kithi sonke njengabantu bakwaZulu, ngoba akuzukufa lo mfana yedwa, baningi abantu abazofa ngalento le. Baningi abantu abazofa ngalento. Indaba yokuthi khona abantu ababoshwayo nabantu abanjani, ake nime ngendaba zokuboshwa. Ukuboshwa kuyinto elula kunayo yonke into. Kuzofa abantu ngalento eyenziwa lo mfana, akuzukufa yena yedwa. Ngoba njengoba beqhathizwe kanjena nje, uyabona manje baqhatha indlunkulu. Indlunkulu izolwa, kuzofa abantu kwakhona indlunkulu ngalento eyenziwa lo mfana lo. Abiza isilo ngomuntu, abesebiza umuntu ngesilo. Bafowethu, imbi wemadoda lento eniyenzayo. Imbi lento eniyenzayo. Lo mfana une backup leviyo la eSouth Africa ongalazi ukuthi yini eliyimele ngaphandle kokuhamba lifuna ukubukwa, lihambe lifuna ukubukwa izwe lonke leli. Ayikho into eliyimele nje oswa kuthiwa nakho njengamanje kukhulunywa indaba ukuthi ama foreigners ayona la ezweni. Ngeke ubezwe bephawula kuleyo nto ngoba iningi lalaba abantu abakulamaviyo badayisa ama drugs. Iningi labo badayisa ama drugs, bangama drug lords. Sinenkinga bafowethu yokuthi abantu ababekwe ezikhundleni bona abaqondi ukuthi kahle kahle njengoba bekulezi ikhundla, lezi ikhundla zisho ukuthini, zithini, zichazani. Niyabona? Umdidiyeli bafowethu, ngicela ukunitshela, umdidiyeli akanawo umsebenzi zonke izinsuku. Umuntu onomsebenzi zonke izinsuku yinduna. Uma ngabe umdidiyeli umhlongo ethi abantu iviyo alihambe liye eGoli liyocinga umuntu noma lihambe liyocinga umuntu kuphi, usho iviyo eliphethwe ubani? Ngoba alikho iviyo yena aliphethe njengomdidiyeli. Yena simfica phambili ngaso sonke isikhathi, isifike sithelele kuyena, athathe insizwa ayinike undunankulu, undunankulu athathe insizwa ayinikeze isilo. Asiyifundeni lemsebenzi bafowethu ukuthi isetshenzwa kanjani, singagcini senze okungekhona, ngoba uyabona njengamanje kuzolimala izinsizwa eziphethwe izinduna. Iviki neviki eGoli kwehla isidumbu siza la emakhaya, izinsizwa eziphethwe izinduna lezo. Ngoba izinsizwa zitshelwa ngabantu abangayiphethe ukuthi azenzeni, ziphethwe ngabantu abangayiphethe, yiba abashoyo ukuthi akwenzeke ini. Kuzolimala abantu. Okwesibili, induna sikufanele ukuthi lolu daba ziluhlanganele, zingayi ukuyokhuluma indaba yokufa komuntu nokubanjwa komuntu nokwenza njani. Ziyokhuluma indaba yokudila nabanikazi balento, ziyokhuluma udaba lokukhuluma ngokuthi laba okuyibona abakhokhela labafana ukuthi bekhulume lezi zinto kwenziwa njani ngabo. Kunabantwana baseshowe la, sekukhulumile ngaleli viyo leli elinjengamanje lisupporta leli qembu elisha elifikayo. 2 leli viyo futhi linomuntu ke weqembu elidala kade labakhona ophakathi omkhulu la eKZN, okuyena owakhanda leli viyo, okuyilona elithwele lomfana. Amanga ukuthi abamtholi lomfana lo, amanga lihlaza. I-agenda nje lena, iqhinga nje li serious abalikhandile, ababhizi ngalo. Bese kuba khona laba abantwana baseshowe, abanye ngiyabazi, abanye ngiyaxoxa nabo abantwana baseshowe. Kube khona abantwana bakwaNongoma okuyibona nje ababhizi ababulala into. Uyazi ukuthi bafethu kunomunye usisi engake ngaxoxa naye, wathi uyazi isibongo sakwaZulu siqalekiswe ngalendlela ongakazi uyibona. Isibongo nje sakwaZulu siqalekisiwe kahle hle. Umuntu uyabuka indlela abantu bakhona bakwazi ngisho ukubulala inkosi. Abantu bakhona bayakwazi ukuhlela ukuthi bebulala inkosi. Nje lento abayenzayo njengamanje bayayibulala inkosi. Babulala nje inkosi yakwaZulu bengabakwaZulu nabo. Ibuhlungu siphethwe. Mina ngikhonza enkosini yakwaZulu. Lelizwe ngelakwaZulu, isifundazwe sonke sibizwa ngalaba bantu, kodwa manje bahlulwa ukusihlonipha, besikhombisa ukuthi thina njengoba sibahlonipha kufanele ngempela sibahloniphe. Niyabona bafowethu, kunabantwana baseshowe, kunabantwana bakwaNongoma abaqhatha izwe. Kunabantwana bakwaNongoma, kunabantwana baseshowe abaqhatha izwe. Webantwana siyacela ake niyiyeke lento eniyenzayo. Iyekeni bantwana lento eniyenzayo, iyasiphoxa thina esinithandayo. Iyasiphoxa ingane zakwethu thina esinithandayo. Ninikeza izitha zezwe, ninikeza izitha zegceke, ninikeza izitha kaZulu imkhonto yokuthi azize zizogwaza nina futhi. Akuvumelekile ukuthi sikhulume amagama amabi siwabhekise kubantwana, kodwa iqiniso lithi baningi kakhulu abantwana abayiziphukuphuku. Baningi kakhulu abantwana abayiziphukuphuku abaxolela ukushisa indlu yonke ngoba nje bethi bafuna ukubulala igundwane bephakathi endlini. Sesikhathele yini webantwana manje? Sesikhathele yini? Ake kulungiswe indlela yokuqondisa izinto. Asizukwazi phela ukulokhu sinikhulekela thina, sinikhulekela nibe nibulala izwe nini. Asizukwazi ukuqhubeka silokhu sithi bondaba ezitha nibe niphoxa amakhosi akwaZulu ngesibongo nangokohlanga ngqo ekhona kungobaba benu, kungomkhulu benu, kunabantu abanifela befela isibongo sakini abangabona abakwaZulu, bese nina nizobukisa ngathi kanje. Nibukisa ngathi bantwana. Sicela nisihloniphe. Sicela nisihloniphe. Labantwana baseShowe nalabantwana bakwaNongoma abanye babo, sisacela nisihloniphe bafowethu. Sesikhathele lento yenu. Asikho isibongo esasingenabo ubukhosi. Asikho nje sisodwa isibongo esasingenabo ubukhosi, ngoba indoda nendoda nendoda emzini kamkhulu wayo iyinkosi namanje. Bese thina sithatha isinqumo sokuzohlonipha nina, sithande nina, bese nina nifuna ukusenza ngathi asilutho. Ngisho lapha emcimbini uthi uyamjabulela umntwana, umbone ukuthi ukubuka njengento engaphansi ngisho kwamafinyila ngezinga. Uyibuza ukuthi lo muntu lona, ngoba ngiyambona nje ukuthi indaba yakhe ayikho, yini lena yenza ukuthi azenze kanje? Umhlonipha. Izinga lokuzazisa nezinga lomhobholo bantwana basendlunkulu liphezulu kakhulu kini. Ninomhobholo bantwana, yonke lento eniyenza enkosini, yonke lento eniyenza esilweni, into ephathelene nomhobholo nokungabi naso isibusiso ezimpilweni zenu. Udaba lwalensizwa wezingane zakwethu, udaba lwalensizwa lukhwezelwa ngabantwana basendlunkulu. Lensizwa njengoba yenza kanjena ikwazi ukukhuluma, indoda ikwazi ukukhuluma iziyongena esibelethweni somkankosi. Hawu, uyakwazi kodwa khona ukufika kwakhona esibelethweni setshitshi, uyakwazi ukufika uze uyofika esibelethweni somkankosi, indlovukazi yongena esibelethweni phakathi, umemeze inkosi ngegama, umemeze umalume wenkosi ngegama, umemeze indlovukazi ngegama. Ngane zakwethu senzani? Niyakubona ukufa kuzoba phakathi kwethu, sibhekene nezinto eziningi kangaka. Niyabona ukuthi kuzosuka impi phakathi kwethu, sibhekene nezinto ezingaka izwe lihamba. Musani ukukhanda le diversion eniyikhandayo ngalomfana. Kune diversion ekhandwa ngalomfana, ikhona into abantu abaphezukwayo abayenzayo. Musani ukudukisa umkhondo ngeimpilo zethu, kubi lokho enikwenzayo bafowethu. Musani ukudukisa umkhondo, nidukisa umkhondo, izwe liyahamba ngapha lithathwa ngabantu bokufika labe nisebenza nabo kuma drugs, ngapha nina nibhizi nenza ngazuthi aniboni, nilekelela abantu abafuna ukubhidliza isizwe. Ufika kanjani esibelethweni sendlovukazi? Ungena ngaphi mawuye esibelethweni? Ungena ngaphi nje? Ake sithi uyahamba ngibheke khona, ungena ngakuphi esibelethweni? Ngoba idwaba zenkosi leziyana. uNkulunkulu anithethelele, ngoba lokho enikwenzayo anazi ukuthi kunomthelelo omubi kanjani esizukulwaneni sakho, noma ungaba iqhalaqhala ube ngakanani okwamanje, kodwa lokho okwenzayo wena wakwaZulu, wena owumZulu, lokho okwenza enkosini kuyoba nomthelelo omubi empilweni yakho ungakapheli lonyaka. Awuzukuphela lonyaka laba bantu abaganga ngenkosi, abaganga ngesizwe, uNkulunkulu engabavakashelanga. Uzonivakashela uNkulunkulu. uNkulunkulu abe nani, anibheke, anibhekisise, iso lakhe lihlale kini, ngoba lokho enikwenzayo kubuhlungu kithi, kubuhlungu kuyezwela. Ayizondi inkabi, abadidiyeli nezinduna abafunde imisebenzi yabo, befunde ukuthi umsebenzi wami uhamba uphelela mina, mangisebenza ngisebenza nalo, ngisebenza naye kanje. Singaveli nje sithi ngoba sesibekwe ikhundleni bese sivele sikhuluma noma yini engeke ize ibe umthetho ngakusasa. Ayizondi inkabi. Dankie.